Emagameni amathathu likayise lendodana likamoya engcwele. uNkulunkulu waphakade naba abantwana bakho sebengene kule ndawo. Baba uyoqalekisa imoya yezifo, uqalekisa imoya yokugula. Wena baba wenkosi enkulu ephile phakade, inkosi enamandla, mana nathi kule ndawo namanje ngawe uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Egameni likaJesu ephakade, amen. Baba wethu osezulwini, mangcwelisa igama lakho. Uso wakho mawuze, kandi yakho mwenze emhlabeni njengoba ezulwini. Siphe namhla isikwa sethu semhlanga emihle. Sithethele amacala ethu njengoba nathi bathethelele namacala kithi. Basingenze ekulingweni kodwa usinze okubi ngokumbuso wakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Amen, bazalwane. Sizwela kumpedesho. Exodus 20 esothola unobhala bethu. Amen. Okuthola bandla. Sothola incwadi yethu Exodus 20. Isihloko sithi imiyalelo eyishumi. 1. uNkulunkulu wakhuluma onke lawa mazwi wathi: NginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yobugqili. 3. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. 4. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini ngaphezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini phansi komhlaba. 5. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu. Ngihambela ukuba woyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. 6. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo, bagcine imiyalelo yami. 7. Ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayikumiyeka oliphatha ngeze igama lakhe. 8. Khumbula usuku lweSabatha olungcwelise. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho. 10. Kepha usuku lwesikhombisa luyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Awuyikusebenza msebenzi ngalo, wena nendodana yakho, nendodakazi yakho, nenceku yakho, nencekukazi yakho, nezinkomo zakho, nomfokazi wasemzini wakho. 11. Ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba, nolwandle, nakho konke okukukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walubusisa usuku lweSabatha walungcolisa. 12. Yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. 13. Ungabulali. 14. Ungabhengi. 15. Ungebi. 16. Ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho. 17. Ungafisi indlu yomakhelwane wakho. Ungafisi umfazi womakhelwane wakho, nenceku yakhe, nencekukazi yakhe, nenkabi yakhe, nembongolo yakhe, nokunye okukamakhelwane wakho. Amen. Amen, bazalwane. Ibandla. Sothatha uhlelo sidlulise ku-Archbishop emukele ibandla. Amen.
Siyakudumisa, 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 oh siyakudumisa, akekufana nawe, akekufana nawe, akekufana Amen bazalwane. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu bazalwane, senginibingelela sesiney'ngilosi zikaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu usufikile. Ngizwa ngishintshela isisu, siyangijulukisa. Ukhona ngishaya ngalento angishaya ngayo. Ngishaya sekuyovuka uJesu. Sho ukuthi uJesu mayivuka mina ngobe ngifa, ngeke ngalunga. Siyangijulukisa impela, ngithi kulo mama lempurampura. Ngibathi kahle. Hey, kajuluka umuntu onoshukela, ngiyangibona ngiyabina. Yizwe lesizwe ngazi kwenzakalani. Kodwa ke bazalwane, sihlala sinezitha thina, sihlala sivika ngapha. Qhamuka okunye ngapha, uvike ngapha. Siyovika sesiyofa. Sikhulekiseni bazalwane kakhulu. Engikholelwa ikhona ukuthi izolo ungakafiki wena Mkhize besingaka. Kwathiwa kunamateksi awu-3 angakafiki. Ngineshow ukuthi kunamateksi awu-3, abantu abawumateksi awu-3 abalele. Ngobe ngibeka kuwe leyo. Ngasho ngathi ungiphatha kabi ukuthi abantu bafike eThekwini bezolala emateksini. Bethi baze esontweni. Asikho bangaka. Izolo besingaka angakafiki uMkhize. Abaningi abazalana bekho basemateksini. Yila udina kwenzeka izinto ezirong. Enkonzweni lakuthi ngiyabonga.
wakhishwa lithi iBhayibheli wake waphuma kwangathi unohambo ohambeni lakhe kwangathi wayengekho naphakathi kwabantu ngoba ezinye izinto ziyadinga bakukhumala ukuthi usuke phakathi kwabantu ezinye izinto awuyitholi ngoba ungena phakathi kwabantu lithi iBhayibheli waphuma endaweni ehamba kuyo kwangathi kwakuyihlalo wathi kusenjalo wabona isihlahla wathi isihlahla lesi khona engizokuthola ngenxa yokuthi ngilambile waqhubeka nohambo lwakhe wathi esebuya ngenxa yethemba wasondela esihlahleni ngoba ezinye izinto zinde ekudeni kodwa zimbe eduze ezinye izinto zinguNkulunkulu ekudeni uma uyibuka kodwa wasondela eduze uyabona ukuthi akekho uNkulunkulu la uJesu uma esondela eduze kwesihlahla simuzwa engakatholi ngesihlahla kodwa ekhuluma ngesihlahla ethi akungasaphindi kumile lutho awu sisephasikeni bazalwane sisephasikeni bazalwane sisephasikeni ithi indoda yamadoda isibaqoqile bonke bahlala etafuleni iqala ukukhuluma ithi lapha phakathi kwenu khona ozokungikhaphela lithi iBhayibheli babuzana abantu ababekhona kulelo tafula nomunye wayibuza ukuthi yimi na engizokukhaphela kodwa iBhayibheli mawulifunda kahle liyasho ukuthi umkhapheli wayikhona khona lapho siyaphi sacela ungifundele u-1 kuphela cela nje ungifundele u-1 kule ncwadi efundwe baba ungifundele u-1 1 Amen. Sothola incwadi ngokaJohane 17 hlobo sithi umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo 1 Fundi 1 uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi Baba isikhathi sifikile khazimulisa indodana yakho ukuze indodana sekulungile uyabona ikhona into ebizwa ngokuthi isikhathi ake ngikhulume ngesikhathi bengizokhuluma ukube beku-right isikhathi ngoba sinenkinga ngokuthi izwi alibe naso isikhathi kodwa into zethu zinesikhathi ake ngikhulume ngalento amen bazalwane amen bazalwane iBhayibheli lithi likhuluma ngesikhathi uma ufundi ubuka ngeso lakho nje ubuka angeke uze kuthi kusebusika ulindele izinto zasehlobo angeke futhi kuze kuthi kusehlobo ufuna izinto zasebusika hayi vuka kodwa sinenkinga yabazalwane esithi sisebusika befuna izinto zasehlobo iBhayibheli lithi indoda mayihamba nabantwana bakaIsrayeli ehlale yayingafuyile kodwa ngenxa yokuthi ihamba nabantu umuntu iyavuka into yokuthi umuntu lithi iBhayibheli baqale bakhomplela bafuna inyama kodwa wayengekho umuntu wayifuyile kwakusehlane kodwa abantu bafuna inyama isikhathi amen uJehova noma ebethisa imana babonga imana bafuna ongaphezu kwemana amen bazalwane sisephasikeni bazalwane ngiyadideka sisephasikeni uthanda lube khona phakathi kwethu uzwana kube khona phakathi kwethu namhlanje yazi babukhumana ngilizwe usizi nje lodwa nginosizi nje angazi kwenziwa yini nginosizi nje kuphela amen angazi kwenziwa yini bazalwane uNkulunkulu uyasithanda
akasishumele uthando noma uzukuthi akuvumi ngoba khona abanye abazalwane akuvumi nje uthando noma abanye bethi bayadala uthando ngenxa yokuthi njena akathanda ipeace akhale ngenathando bazalwane. Amen. Sithile ebantwini sikhumbule umama bazalwane kunomama owakwafika uyabona into yokholwa eSamaria yake yangena ngumuntu wesifazane. Yeah. Uma uJesu efika emthonjeni lithi iBhayibheli wafika umama ehleli. Yeah. Wakhuluma indaba umama wasuka wayofaka ukholwa ezweni lakubo wezwakale memeze ethi wozani nizobona ongitshele konke namhlanje siyanimema ukuthi wozani nizobona ositshele konke simhlungu ngoba shumela abantu balele bazalwane. Amen. Shumela abantu balele kodwa kulungile uNkulunkulu khona abantu umuntu uyazi ukuthi bezokwenzana esontweni akunankinga lalani bazalwane. Amen bazalwane akunankinga. Amen. Amen bazalwane. Amen. Cha sengizohlala phansi nami. Sengizohlala nje phansi. Namhlanje ngimncane kakhulu bathi angibe short. Ngikala isikhathi sikabangalela isikhathi bishop. Amen. Uma ake ngikhulume lokhu nje ngane kakhulu bese ngihlale phansi. Uma eseshayile wathuka. Lithi iBhayibheli bamthatha bamkhuphulela entabeni. Wathi esefikile entabeni babona ukuthi nakhona kafanele ukuma elingane labantu bamphakamisa waya phezulu. Lithi iBhayibheli esephezulu uthi mayihlatshwa ngaleso sikhathi lithi iBhayibheli igazi laqale lathela isitha kuqala. Wakhitheka igazi likaJesu lathela isitha sasinda. Lingakabasindisa abakholwayo laqale lasindisa isitha wasindisa isitha. Hey. Icon. Igazi lisindisa nabathuka uJesu liyabasindisa. Amandla aphathwa nabantu abangenayo imfihlakalo nabangazi. Kodwa thina yithi qala esehlulela abantu. Awungathi ngiyamuzwa uJehova esesiphambanweni. Lithi iBhayibheli wabheka phezulu. Wathi baba ungishiyelani? Baba ungishiyelani? Ngoba khona abantu abazombiza uJehova mayebashiya. Khona abanye abazokwenza ngathi bayambiza kanti abambizi. Akasimemele uJehova. Ake ngikhulume lokhu. Akasimemele uJehova. Akasiyeke ukumema abangani bethu ngoba siyokhuluma indaba engesizwe. Akasiyeke ukumema abantu esibathandayo. Nalo muntu omthandayo uyamthanda nje ngoba uthandwa uNkulunkulu akamthanda eduze kwakho. Uthandwa nguwe ngoba unenkani. Hey. Uthandwa nguwe ngoba unenkani. uNkulunkulu akamthanda lo muntu oseduze kwakho. Uthanda ukuthi nguye okudayisayo futhi. Amen. Amen bazalwane. uNkulunkulu phela akaboni ngeso lomoya. Ubuka ngeso lenyile bakaboni ngeso lenyama, ubuka ngeso likamoya. Amen. Hayi uNkulunkulu abusise bazalwane zethu phakathi. Amen bazalwane. Baba bathethelela bawazi abakwenzayo. Amen. Baba bathethelele abawazi abakwenzayo. Ibhele Sintuka sizophamisa umholi njengamanje ubakhumalo. Amen bazalwane. Uyayidlulisa. Siyajulisa bazalwane. Sumana umbonga uJehova isangcinile bazalwane nyamsahlana nomphefumulo. Angizukuba mfishane bazalwane, ngizoba mude ngizoba mfishane. Amen. Kodwa ke engakusho bazalwane uJesu ke wathi ngelinye ilanga bazalwane ukuvuna uningi
Siyazwana bazalwane. Uke wakhuluma indaba ukuthi uJesu kuvuna kuningi. Ngizocela kumphathi ukube asingezele izisebenzi. Isho ukuthi leyo ndaba bazalwane. Methi ukuvuna kuningi. Isho ukuthi mningi umsebenzi kaNkulunkulu okhona phansi komthunzi welanga. Uma umningi umsebenzi kaNkulunkulu phansi komthunzi welanga, bekubiza ukuthi abefundisi mabenika umsebenzi bengahambi beyohlala phansi. Le nto ngizoyikhuluma labazalwane ayiqondene nababhishobhu beka abafundisi. Kodwa ngifuna uqinisa abafundisi idolo mina ukuthi ubabeke njengoba ebathemba. Kodwa umbuzo usala ekuthenini bayawenza umsebenzi. Bafundisi singakhuluma emasontweni sithi kuyonakala izinto upside down. Ayabonakala. Awonakala. Ithi indoda kaJesu lapha ngolunye usuku ukuvuna kuningi. Ngizocela kumphathi ukuba asengezele izisebenzi. Yebo sesengeziwe izisebenzi kunokuthi izisebenzi zenza umsebenzi kaNkulunkulu ayazi nje indaba yokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Zihlalele. Zihlalele. Kunokuthi beshumele ivangeli abantu babhizi babangikhundle emasontweni. Bafana nezinkukhu beyibanga amaqanda uyibona esikhundleni. Kuzokuphuma enye kusalene. Zibanga amaqanda izinkukhu. Kuzokuxabana nomakhelwane bebanga ukuthi izinkukhu zabo ngoba ixabene nabo ngcono bexabana bengaziwani. Nasemasontweni kungelile lomoya abantu kunokuthi beshumele ivangeli kaNkulunkulu aya beshumele ivangeli kaNkulunkulu babhizi babuka ikhundla. Babuka umtholo wale unjani noba umthando bani manje kamthando bani. Kodwa kuyona leyo ndaba. Indaba ebibalekile. Umsebenzi mningi. Izinto engizocela ukuba umphathi asingezele ini izisebenzi ukuvuna kukhulu. Encwadini efunde ubaba kaJohani nami ngizocela ukuyeda ngoJohani uJohani 20 bese kuba ivesi 1 2 3 amavesi amathathu. Ngalesikhathi safunda nobhala ngoba siyasheshisa sizobeshara le ndaba. Incwadi yaseKorinte 11 uvesi 27 ngesifunde. Uthi uJesu wena isifumo sika Petro wathi mayiphuma uJesu ephuma nabafundi bakhe. Washaba nendabana nje incane ibuza ukuthi bathi ngubani mina. Bathi ngubani mina. Bayiphuma uJesu ephuma nabafundi bakhe ephuma nje eminyango uthi akini ngitshela bathi ngubani mina. Khona abantu bangababuza ukuthi yini isithelo bazothi isikolo. Yeah. Ubabuza ukuthi yini isithelo bethi baba umkhulu. Hayi. Khona abantu abangasuka phesheya bezofuna ukubona umkhulu la. Kodwa ukhona abantu abalapha phansi otho ngathi abangamanzi umkhulu ukhona la uyasindisa futhi uyasindisa. Kuyenzeka sihamba indaweni siye eMozambique sithi siyofuna ukuthwala ngoba sihlule ukukhuleka kuJesu. Sihlule ukukhuleka sahlule ukuthandaza. Sabe sithi ake siye eMozambique samthothola khona mhlambe leti ngashintsha. Sishiya ukusindisa ukukhona la beshumayela abavangeli beshumela khona abafundisi. Singezwe sikho lapha emasontweni. Into ezokuthi abazalwane bafundise nizohlala phansi ezokuthi ibandla lingalaleli noma ngingashumayela kanjani. Yazi yini oyi? 1 abantu bangenile enkonzweni kodwa mawunga singabuza mhlambe njengoba lokuthethula mhlambe masingabuza bangakhaba babhaphisiwe la mhlambe bawu15 abawu15 ababhaphiswanga ngizokwenjalo umuntu ivangeli engakaze vele angene emanzini. Ithi iBhayibheli phela uJohane umbhaphatisi wathi mayifike kuJesu ufuna ukuyisho le ndaba. Wathi mayifike kuJesu uJohane wathi Johane ngibhaphatisi wathi cha ngingawamandla ukube ngiyabhaphathisa wena. Wathi uJohane anginawo manje ukuthi ngingabhaphathisa wena. Wathi uJesu no ngibhaphathise Johane ukuze sigcwele isikhulumi. Ngiselapha endaweni yokubhaphathisa. Ubona abantu bengalaleli emasontweni abafundisi bengashumela benzele ekhaya noma bezenze njani bengezwa yingoba indlela zabo zivalekile. Waye zivalekile ngoba ngaze lengene emanzini esukuza amanzi. iBhayibheli ukuthi ungene esukuza amanzi uzisinde. Manje abantu bala enkonzweni angazi abafundisi bajabulela benziwa ubunandi. Uma ngabe waphamisa inkosi isandla wathi ngiyekhetha inkosi abamsisha emanzini. Bavele next week bemthungele isambatho emnika isambatho agqoke icala. Lithi iBhayibheli lokho lesambatho sami ungafanele usigqokele icala. Yileyo nto sikinkinga emasontweni emkhathini nabantu abangalawuleki emasontweni. Sebenabantu abangezwe emasontweni abakaze bayisho isiswini samanzi. Abakaze bayisho njalo ukuthi basingabathatha manje abathwele sibabuyisela sibuze wangele cha. Umsebenzi usala kubona abaholi kulezi insuku njengamanje iBlack T-shirt siphekisa kubaholi. Abawenzanga umsebenzi ngalendlela enough. Uthi umbhali umsebenzi mningi. Bengizocela inkosini kube ingenzele ini isebenzi. Sebekile kuba ubishop wayebeka abafundisi bahambe bokuhlala phansi ngisho njalo mina. 1 enye into futhi senizohlala phansi akuyona into emosha isonto ukuthi abantu abalaleli. Into emosha isonto ukuthi uma kuthiwa siyakhonza ngesonto
abantu bahambe bayolala emjolweni ngolwesini bayolala emjolweni ngolwesihlanu kodwa bayinkonzweni nini ngesonto leyo yona into yokuqala fisha ithuki ibulala ithuki esontweni zifefile noma ungathiwa manje bengakanani kuleso sonto angikhathali kodwa umuntu mayivuke endaweni zakhe moyisabatha wavuka wathatha isikhaftini wathi nge-Good Friday ngiqinisile leyo nto ayikho sizoshumela ivangeli noma kuthiwa mthamba abantwana basalifuni lithi iBhayibheli incwadini yezaga khulisa umntwana ngendlela ezoba yiyo futhi angeke kuyona ezoba yakhe ezohlala ikhona kuyena lithi khulisa umntwana babetshela abantwana ivangeli bafuntshelwa ubani ngabefundisi so i-challenge isala kuphi kubefundisa bashumela ivangeli bafuna ukuba sweet abafundisi siphila nabo kulezi insuku abafundisi ukuba sweet bafuna ukuthi sikhulume kahle abantwana ayibantwana funa sikhulume kahle sibe soft afuneka soft la kufuneka ivangeli laba zabathezwana afuneka soft la usoft ngeke sebenze manje isebenzi ziyafuneka isebenzi noma umsebenzi ukhomba ubani ikhundla akakho ukuthi ubanga ukuthi wena esonto lofika kaningi uzokwenza umsebenzi kaNkulunkulu njengoba bekhona laba bantwana labaready njengabafundi mabehleli phambili kothisha baready ukuthi bezivangela nje bafikile bona bafike ba-attenda so kushoda ekutheni labafundisi kufanele bashumayela ivangeli phezu kwempilo yabo shumayela ivangeli kuyisikhathi noma ngesona kushoda ukuthi kushumayela ivangeli labantwana behambe beyodlula emanzini abangathi bayabhabhadiswa akukholwa ngezambatho kodwa kukholwa ngani ngokuthi umuntu afundele umbhalo angene emanzini bese yahlukanisa khona into engahlukanisanga nje ubona iwenza lingalaleli kangaka esontweni ngisho njalo mina namuhla ngimemezela kanjalo khona into engakazihlukane khona seqaleni bakhetha inkosi abantu kodwa bafakwanga emanzini ingakho sinenkinga sinabantu abangalawuleki nabangezwa emasontweni angeke umuntu bengazange angene emanzini ngoba uthi uJohane umpaphathise uthi angikwazi ukuthi umphetho ukuthi uJesu no umthwali uJesu wabhaphathiswa wayo ungabhaphathiswanga uvele wafika esontweni nje wathi thina sibatala esontweni ayisebenze nje ukwamdala esontweni into esebenza ukuthi uwazi uNkulunkulu wazi intando kufuneka abantu abazintando hayi abadala esontweni la kufuneka abantu abanjani bazalwane abenzi intando njengoba ngisho ngithi mina isala lento ekutheni ubona ukuthi isonto liyashaya ngisho ithuyo kuthiwa ngathi amandla yehla kanti entabeni noma kungeyiwe entabeni uma abantu basalala endaweni zabo bezogwebeza enkonzweni is not gonna work akusebenzi nothing at all akusebenzi fanele ukuthi beke bazi ukuthi uthini instruction nonobhala futhi bangahlali phansi labelelo WhatsApp no Facebook ake befunda umthetho umuntu bayibhabhatizwa namhla bemthatha bembekela mama bebuyela bemnika umthetho angithi umuntu bayibhabhatizwa bazalwane uyahlanjulula before ahlanjulula xa avuma izono zakhe avuma izono bese niwa obani onobhala emfundeni instruction esonto na direction yenkonzo ukuze kube njani lento kuzoba kusala kuyena uma ukuthi akazange ahambe ngapha manje lezi ingane zothi thina sifikele sasala la nje bahleli la baloka ifunde imithetho no one yabo ngeke shithi ziyona ayazona kuvuna akuzange kube ikhona kuyikhona so indaba mina ngibeka kubaphathi ubekile ubishopi bafundise ezomsebenzi bafundise wezeyani basala phansi bathatha ibreak befuneka abantu abazoshumayela ivangeli befuneka abantu abazonza umsebenzi njengoba unjalo umuntu ekithi mina umuntu wayibhabhadiswa akanika umthetho kaNkulunkulu ukuze noma engawenzanga kodwa phela manje umthetho wathi I don't care angiyazwa bathi I don't care kodwa wena mtshele ukuze ukuthi ima kuyicala kube lakho kungabe lakho kuphi icala kuphi wena nami sengicela phansi ntambama bazalwane nami ngiyakhumbuza ukwenikela imizimba yenu njengoba kusho abaseRoma ake ninikele emzimbeni umhlatshelo ophilileyo kube ukukhonza kwenu okuhlolisisa kuyintando kaNkulunkulu nenze kuyintando kaNkulunkulu ningalikisibo ezesilive ezingama-13 uJudas Iscariot owangena idimoni likaSathane umngane wakho ozongena idimoni likaSathane ayezitheni zakho akuzona izithe ezoza umngane wakho kodwa umngane wakho ozosuka aye kuzona bathi uthi ufuna nginenzeleni kunomuntu olongena uSathane ehleli nje kungenzekalanga lutho athi ufunani ngalo muntu ngizokunika information yakhe aningizwa bazalwane abanye ngihleli phansi sendayisiwe abanye ngihleli phansi sebeshokonke ngani ngo-Good Friday ibingaviphori inkonzo uzamile ukucula waphimba indaba isekho lana njengamanje sifikile eGoli amen bazalwane ngifuna bazalwane sibhekela indaba kaJudas Iscariot ijulile inzima kakhulu
ijulile. uJudas Iscariot masibheke eBhayibhelini phela treasure waye umgcini mafa umgcini mafa enjalo uJudas Iscariot wayintshontsha imali kahle kahle wayiphathile imali eyintshontsha. Kunabona obhala ukuthi makunikelwa uthola ukuthi unikele 400 rand yena athi amen bazalwane imali beku 300 wayintshontsha. Amen bazalwane isebenzi ofane ngabe sisebenzela ibandla kodwa ziyantshontsha akhohle ukuthi uzakhela izono yena. Ngake ngathi ngifika ngelila kwelibandla ngivakashile wathi omunye umthandazo umoya uJohn utshontsha imali wena wathi angaze ngitshontshe mathi imsesheni angithi unganamali bamsesha bayithola hayi bekwe yami lena ngikuthe awunayo. Onobhala kuqala kancane umuntu owenza ngathi akaboni ngesandile elikele labazalwane ayithathe kancane kancane elokho ethatha ngo30 rand ethatha ngo30 rand kanti uzakhela izono. Imali yenyembezi ayifuna intshontshe kufana nemali yesifo abazalwane banikele uthatha lezo inyembezi uyithatha usisakwena. Amen bazalwane. Amen. Ibali lakhe lixwayisa ngokuthi nokuqongelela izono ezincane kungenza umuntu alahlekelwe ithuba lensindiso. Amen bazalwane. uJudas ukhombisa ukuthi umuntu angaba seduze noJesu kube umfundi kodwa inhliziyo yakhe ibe kude naye. uJudas Iscariot ukhombisa ukuthi umuntu angaba seduze kwakho kodwa inhliziyo yakhe ibingabi lapho. Umuntu angasho athi uyakuthanda kanti akakuthandi. Umuntu ningahamba nonke kanti hayi ukuthi uhamba nawe kodwa kunento ayifunayo kuwena. Angiprofeti kodwa sengivana. Kungenzeka uhamba nomuntu lapho kanti lowo muntu uthunywe izithu ukuthi azocollect information. Kungenzeka uhamba nomuntu kanti lowo muntu yoba i-state witness ngelinye ilanga. Uyoba umfakazi wombuso athi impela lowo muntu umbulaleni. Impela lowo muntu uyisigaba. Amen bazalwane. Kungenzeka uhleli lapho njengamanje umuntu okuxabanisa nabantu ule ohleli naye. Amen. Buza lo seduze kwakho. Ngithi ngikuthembe yini? Buka ngithi abantu ababuzana bafuna ukuzana. Ngiyanithuma bazalwane ngiyacela. Thandi ngikuthembe yini buzo seduze kwakho. Hayi badala ngiyakhuluma hayi ngiyabafundisi baholi. Ngithi ngicela ubuzo seduze kwakho ukuthi ngikuthembe yini. Bazalwane ngicela niyenze lento konke ngifuna ukuyibona. Ngicela ubuzo seduze ngikuthembe yini. Angisho ukuthi akanani sebehangana. Sekukude. Ungathola ukuthi nihagana kanjalo niqambelana amanga. Ngicela ukuza seduze kwakho njengama awulona yini inkoki ngoba ngathi uyilona. Anguzwa. Bazalwane ngicela umbuze futhi. Mbuze. Bazalwane ngithe umuntu oseduze ukuthi awulona inikomo ngathi ubukeka ngathi uyilona. Buzo ka left. Buzo ka right, awulona inikomo. Bokingini. Tshela lo muntu oseduze ngathi phuma kimi Sathane. Ngicela umtshele phuma kimi Sathane. Angisho ukuthi tshela mina. Yazi ngitshela mina. Yathi inkonzo personal. Ngithetshela umuntu oseduze kwakho eceleni kwakho nothi ophambi kwakho. Oseceleni kwakho. Amen. Thani phuma kimi Sathane.
Wona yasabani. Bazalwane ngicela umtshele isibili lokuzanilele ngapha bahole emuva. Ayanibavusena. Awuthi phuma kimsathana. Uyikhokhela nikweleti zakho. Bazalwane ngiyacela ngiyamthuma nenze lento manje. Khona umuntu ozodlona embeze mfuna dlona. Lithi iBhayibheli uJudas Iscariot wadlona embeze wayibulala yena. Awubuze lo muntu esethi uzoyikhokha nini imali zabantu? Ngiyakubuza. Uyikhokha nini imali yabantu? Uprosper kwelete. Uthi uprosper kwelete. Mamthembeke. Awungitshela utheni mawumbuza ukuthi uyikhokha imali yabantu uphendula wathini? Ushaya amahloni. Uyabona ukuthi hleli nomuntu onjani? Uphuphile izikweleti kodwa uze uyoginqithi. Manje ngo4:30 beniginqithi kodwa niseyikweletini nje. Niseyikweletini. Awungitshela kodwa ithiye kamanga. Mamkhumalo uchaye kamanga uyabhorisa methulu. Utshele bani ngoba utshela. Awuthiye kamanga. Bazalwane ngithethe into seduze kwakho ithiye kamanga. Why ukhetha lo ngalapho? Yini le uqolele kuyena? Why ukhethe lo omtshelile? Why ungatshelanga lo munye? Uyabona ukuthi uNkulunkulu uthi wonke umuntu umprofiti la. Lo omtshelile uyona manga. Thandi ukuqabanisa ibandla. Utshela bani? Omuphi lapho? Omuphi oseduze kwakho? Thanda abantu baqabele ngenxa yakho. Mali lithi ngiyathuma. Bazalwane bomama njengamanje singena enkonzweni ejulile. Inkonzweni yakuye bomama ngicela ukuni-advise. Ungenzeka una 10 years noma una 3 years noma una 5 years. Uhlala kuthiwa kuyoginqithi. Ubani oginqithi? Wonke umuntu oseke wazala ingane. Sicela ukuthi ayoginqithi. Ngiyiphinde leyo bazalwane. Wonke umuntu osenomuntu ophefumulayo emhlabeni noma okwi-age yokuthi sengingazala sengingaba umama uNkulunkulu noma engakangiphi kodwa sengingaba umzali sengisemzini wami loyo muntu capable yokuthi awuginqithi. Manje yoginqithi-ke kunomama oyedwa lapho ufika qeqeleze kakhulu owumphathi womama national ebesethi ngizonika ababili. Ukhetha yena athi vuli ivesi vuliswe. Mayifuni ngaba umama Ash athi maybe ubani afakazo yedwa. Lapha bazalwane amanga ayasala lapha. Lalelani bazalwane bomama lalelani. Akuvele kwe lithi iBhayibheli mama wathi mayifike ethuneni wathola impela engasekho. Baqala bakhuluma izindaba. Amen bazalwane. Asazi noma bakhona babenamanga babemdayise kanye noJudas Iscariot kodwa zikhona indaba ezakhulunywa lapha. Before itshe ligeni bakhuluma izindaba. Sicela ukuthi omama kunala abantu abangazazi ukuthi ba omama omunye unengane kodwa usaba iboyfriend ukuthi izobona ukuthi uzele. Uzombona ngamakhala amakhulu azajuluka amakhala usele utho. Hayi nizobona manje. Mathiwa umama wakhe ngamakhala amakhulu uthonyo. Usele. Nizobabona manje. Umuntu onengane ozele uyona oginqithi. Niswe ngoba kungenzeka uhleli wondla ingane zendoda ezakho ingane uyayiphika endodeni. Ngoba ufuna ukuthanda. Kungenzeka uguqela mina la uzongilethela ukudla. Umkhwenyana wakho awukwazi umguqela endlini. Niswe
kungenzeka ukuthi emjolweni umfana uzwa ngawe wena phela awutshela amen bazalwane kungenzeka umzali wakho beku Good Friday abanye abantwana bebethumela imali ekhaya awukazi uthumele lutho lambili asijabuleni sonke bomama uvukile impela awunganisha bomama nganisha bomama siyawusimlilisele bazalana hlala phansi umshumayeli akakashiyela bazalana buyani bomama ngashumayeli abakanizwa baba ukuthi niphetheni sengihlale phansi obeke